Ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Okay. Ngiwanda igama lami ngwakamkhize ngizoba i-therapist yakho namhlanje senza i-ozone therapy la yini. Okay. Ngizocela ukuthatha ithawula leli ngikhave la around your neck ukuze unga-inhale i-steam lesi esiphuma phakathi. Okay. Okay. This is my candle lang ngizofaka kuyona emakhaleni senza ukuthi silekelele ukuphefumula kwakho namafutha ngaphezulu. Upha nje amaglasi awuthiwa amanzi for now. Amanzi siwaphuzela ukuthi because uyajuluka mase uba dehydrated that time phakathi. So amanzi ngizokuphuzisa manje nje ngizokulo ngiphuzise decision yethu. Okay. Okay, ngizocela ukuthi nje ngibheke kancane about i-session yethu ukuthi senza ngendlela. Okay, i-ozone-ke le esiyenzayo noma sithi siyaguma sisuke siklina umzimba ngaphakathi nangaphandle. Ngesikhathi ujuluka kusuke kuphuma ukuzoloku ukwena ngaphakathi emzimbeni mase kungena i-ozone gas ela imishini le kuyona isizayo. Mangene i-ozone gas iklina isibindi, iphaphu, izinso, ibulala ama-germs, ama-virus nama-bacteria asuke esemzimbeni wakho. Umshini-ke usiza kakhulu ukuvikela izifo efana njenge-stroke, i-cancer, i-heart attack, ukuphathwa umkhuhlane, ukuphathwa ikhanda. Iyasiza nomoya umzimba ngoba ihlambuzwe lakho lamakhaza uba ney'londa ne-rash noma ujulwa kakhulu. Qeda isifo samathambo uba buhlungu nokukhathala komzimba. Bese improve i-blood circulation yakho kanye ne-memory mhlawumbe usumuntu okhohlwayo. Iyaqeda ne-stress abadinga ukuncipha emzimbeni yabasilisi baningi. Ibese ibhalansisa nama-hormones ethu. I-session yethu baba i-30 minutes isona isikhathi sethu lesi siyabala sishona phansi. Ngizocela mangabuzwa ngathi umshini ushisa kakhulu usho ngiwehlisela. So iwona wonke-ke amanye ama-benefits e-ozone therapy lawa abalela. Okay baba, ithawula lami leli engilisebenzisayo ngizolisokha la emanzini ngifake nama-ice to float you la esiphongweni ngenza ukuthi ukushisa kunganikeli ekhanda because ikhanda lakho uma selishisa kakhulu kungenza ukuthi ube nenkinga, so I have to cool it down. Siyaqala ukuzo I hope umnandi. Hayi umnandi kakhulu ngiyazi. Hayi no correct. Okay, ngicela ukuthi nje ngishinje la kanje. Ngicela uphinde ngibuke amanzi futhi sehlise nje ubuko. You?